Ndithende phumekaya dikapinkomo zakuthi siyemlanjeni. Usuku lumnandi kakhulu namhlanje asihlangene ngoPamela noPhoke. uPamela ulethele umamazala wakhe Umbondo. As you know ukuthena sinezinto eziningi ezenzayo as Africans before umshado, so ulethe Umbondo kuba izipho from umakoti nomndeni wakhe to umakamkhwenyana nomndeni wakhe. Ukuletha Umbondo kuMamZungu kusho into enkulu kumina. Ngiyabonga ukuthi bangamukele kahle. Ngiyabonga ukuthi zonke izinto abazenzele zona, especially my husband and my family for making this day possible. Ngiyabonga kakhulu kubona. Ndithenda kuyibona lenzwakazi kwaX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 
la ekhaya. Ngijabula ngendlela eyisimangaliso ngoba konke kuhamba kahle futhi nothando ngibona likhulu. Ngiyabonga kakhulu ngathi ngaqhubeka njalo kuhle kunje kuzobe sekugcinile. Yonke into engiyenzayo ngiyaye ngiwaqhayisa amasiko esintu and ngiyawalandela and ngiyathemba ukuthi lokho engikwenzayo nabafowethu noma ozakwethu bazobukelela kube yinto nabo abathi bayithathe indima yayo ukuze izinto mebezenza bona bayiqhayise ngamasiko abo nangamasiko esintu. Umshado sekuyiformality essentially sekwenzekile sixhumene kamnandi nomndeni wakaNxumalo siyafana nento eyodwa uPamela useyafana nomakoti ngokugcwele ngiyajabula futhi nami ngangeke ngikhalele omunye umakoti kunalo mina ngithi kaZungu nje siyabonga ayidla kodwa yakho ethi nathi lapho sidakhona suthe nathi masilamba futhi silambe nawo. Ngiyambongela uPhokela nkosami ukuthi uthathe indodakazi yami enhle emthandayo futhi naye ngicela naye futhi ayithande ayinikele lonke uthando athi nengena kaZungu nkosami angisiza abagade oma nobaba uma bezala bakhe nobabezala bakhe azi ukuthi ubona uma wakhe bokuqala ke manje mina sengizoba wesibili. Ngibonga uNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje konke besikufisa kube impumelelo nehambeli zethu mfisa siphathe kahle and ngiyabona abantu bajabulile nokudla badlile bajabulile abantu sengicela ke nje nawe ukuthi sesaqhubeka nalomcimbi lo sengathi nezinto ngihamba kahle futhi kuze kube ukuthi kufike isikhathi ukuthi siyahlukana.